Hayi bo, sithanda, waqeda. Hayi bo, ngiqeda ini ngoba phela ngiyangena mina njengamanje. Kanjani manje? Hayi bo, ngiyangena, uthi ngiqedani? Wena Uyangena? Ah, kanti wena uyaphi? Ngiyangena nje nami. Ungena kuphi? Oh, kushuthi Dankie 23. Kushuthi siyangena sobabili, ndoda. Hayi bo, serious? Lalela, lalela, 12 to 3 ke, dankie, 12 Hey, to 3. siyayijika le nto, eh. Lalela, sonke simangele, nami ngimangele ukuthi khona, hayi bo, Mina ndoda. bengingazibeka ngitshe yimi ngedwa nje, ngithi ngitshe ngizoba iqhude nje. Cha ke, yabona. Ngedwa. Hawu kanti. Cha, khona imbali ecaleni kwakho namhlanje, tshatha. Yeah, Siphethe, imbali. siphethe. Kodwa ke lalela ke, inhle lento le, ikahle phela ngoba ihlobile, uyabona? Yeah. Yeah, mina ngizoba imbali, wena uzoba yitsheke, yeso. Ah no, Nami for namhlanje. No, mina mangimbalweni uyiva. Oh, mina ngiyiva. Yes, a thorn rose. Kwenziwa kusho kanjani? Bethu. Oh, ngoba ngiyahlaba mina. Wena uyimbali. Yes. Oh yeah, hayi, ngiyayithanda le kuba yiva. Ikahle, yeah, ngizoba yiva. Yeah, no. Kodwa namhlanje ngeze kuthiwa siqala. Ngiphuthele namanzi, mfethu. Awu, ngiyabonga. Yeah. Kodwa phela aphuze. Kodwa ungaphuzi onke. Hayi, Yeah. hayi, sawufihleni yabo. Siyawabeka ngithi mase ufuna ukuphuza uyaphuma uphuze phandle, ubuwabeke la. Ngoba ngeke washiye phandle. Mana Yabo. mfethu, mina phela since bengithi ngingedwa ne, ngithe kuthiwa khona uDr Zondi la uzoba khona, mfethu, asitshele kabanzi Hayi bo. ukuthi sihloba kanjani. Ngiyabona isiphethe phethe, mfethu, usikhathele, sidinga ama drip, ama vitamin, yonke into. Into engithanda ngoDr Zondi ayikho into engayiphethe. For nina lento zokudla isikhumba ukuthi uyabona. Njengami nje. He. Yeah. Thina sinandaba nalokho. Mina into engiyifuna, mfethu, nansi. Ufuna lo Uthi mjovo uthi lo? unama unemjovo ayithi inhli inhli inhli. Ngale nkathi ujima iyenza ukuthi amafutha asheshe ashe. Okay. Ngathi mina, yabona, ngifuna ngichazele ngaloko ke mina namhlanje. Oh. Ehe. No, kuthiwa futhi mfethu khona no lokhunju amenisto. Oh, ne old school, yes. Yeah. Ehe, injalo. Nanokuthi enye into ebalulekile ke bakwethu, njengoba sazi abantu sihlukanisa unyaka, kuyavotwa bakwethu. Umuntu athumele igama, athi ingoma, athumele ku 5 3 22 bani bani. Usaqhubeka emoyeni, mfethu, sinaso isikhathi apha, isikhathi Ngizosho sendaba. emoyeni, ne? Lalela, lalela, sesiqhubeka. Okay, manje uyacontrola, ngiyacontrola. Anyway, ngiyakushare kanjalo. Mana, ngeke ngeke ngeke, sithanda. Ngiyayikhumbula le number, mfethu, ngifuna ungayisho. Oh yes, yes, lalela. Umlaleli mayithumela uthi thumela athi ingoma, athumele ku 32253. Kahle hle, 32253. Happy New Year. Happy New Year. Singena 2026.